khona nje ufika ube inkinga. So-ke yikho nje esiyaye sikubheke uma ishubile ngempela konke nakho-ke manje la ishubile ngokungale futhi, hhayi ukuthi mhlawumbe ishube kancane, ishube ngokungale seziyagamanga ekushubeni. Cabanga nje ubuka ijulele into uthi awuyazi, kodwa hhayi kuzolunga nje, ukulunga nje kwazo izinto ziya ngokuya yilunga slowly. Yebo, ice dream, how ice dreams the protagonist. Ngifunde fast lapha na bengicanga u-ice cream. Khuluma isipedi kayi-1 onyaka hore ke reng ka sepedi, cause like sepedi ake si like yeah angisilokho nje isipedi kodwa nje ukusizwa khona ngiyasiza umuntu mengithuka usuke ngithuka ke lapha. She's aphelele mabazi molweni emahlanyeni awu bafethu kanti nina ngithatha kanjani bafethu, yazi njalo nini ubuya nini eBram nephihla. eBram ngizoya kule weekend le, ngizobe ngiyile kule weekend. Ngiya ngifike eBram kodwa abantu bakhona ke bengicashele bengishalazele, uyabo. Ngizofika cela niphume ngobuningi benu. Yebo sawubona get fit tabs. Awuthi ngimbuke. Ayakho umuntu engeke ngimbuke la. Nginibuka nonke mina la. Nonke ngizonibuka. Ngisaveya. Yebo sawubona Latness. Serotonin. Is it serotonin or is it serotonin? Angazi noma like ngipronounce kahle. Leli kapisi asikuboni. Bafethu ilona selisele leli linye lahamba bafethu. Like why inhlezi ningibuza ngamakapisi bafethu cause ish alisekho lelana like khona la elasala khona. Asimsave. Ucommentela khona lokho vele ufuna ukusave, umsave. Yebo sis. Yebo sis, nje ngibona lapha i-profile picture imdala. No i-cap bafethu, i-cap angazi lento lengayichaza kanjani. Kodwa kuningi okwenzakalayo nje manje empilweni yami and konke kuyangiconfuse. Kungiconfuse nje konke la kuya nje la kwenzeka kanye. So angazi nami ngizogcina ngenze njani. Bafo unayo uba uthami B ubuza ukuthi bafo unayo intombi. Njengoba kuyi-festive nje. Sibheke kuyi-festive. Ngifisa ngaba nginayo. Angifisa ngaba nginayo. Khona ukuthi ukhulume nomuntu yabona ukuthi yazi ngikhuluma into elakhe icishe izwane. Kodwa hayi ukuthi manje sengabe kuzokuba manje into nje like esisolid la ngalonhlela. Ngo-2025 akekho umuntu othi mayijola nje athi yazi mina ngijola nobani. Akusho nje impela ayiqhaje ngalokho. Sonke yabo kunokuthi phela yabo mangifona uyalibamba. Mangifona futhi aphinda ngalibamba akusho ukuthi impilo isiphelile ke njalo. Kumele ngenze njani? Kumele ngifone lo munye. Ishubile nje indaba. Uma ucela istory. Bafethu sangayiyeka lento la TikTok lokushaya istory ingakho ngingasapost. Yabo so nje ishubile. So nje injalo indaba bafethu. Ngiyanisaveya la mina. Ngiyanisaveya akekho umuntu engeke ngize ngimsaveye. Buka i-profile pic ngawan okay ubani unjani. Into yakhe. Cela usibingelele ngeBritish accent la afethu angiyazi. Yabo kube ngiyakwazi la ngabe ngiyanishayela nje manje. Just one of those things where I've always felt like I have to do it, but then it's just
it's really difficult for people like myself, if you know what I mean. Live ikapisi lakho la boy or lakho boy. Alikho ikapisi bafethu. Ikapisi nje ngibhlungu. Ngibhlungu kakhulu. Ay. Kube ngempela akuselo wazo. Awunje eNewcastle cha. Into nje phathelene neNewcastle. Into nje phathelene neNewcastle. Cha. Sakhumula lelo sikubona. Ngikundithi isikobho la bafethu yabo. And nginekhanda elifani. So manje bese ngikhohliwe ukuthi ikhanda lami linjani kwiChisco. Ngilinde kubuya inwele zami ngishaya ifade ka December. Uvala wento. Ole lapho malayisha hamba kanjani mfethu? Ngigunda iChisco la bafethu. Hey, ngilinde kubuya inwele zami, uma kubuya inwele zami ke. Nje ngigunde kahle. Osisibeni le nhlezi nginqaba nabo. Osisibeni. Yes. Hayi. Ngifuna ukushaya uvala. Yabona ifade le dayiwe. Le mele uyikhave ngoplastic umulala. Yona ke leyo ke. Ifade edayiwe. Uhlale salweni ngibonge buhle nangu buhle umuntu ophilayo. Yabo lo fade leyo. Awuthi nje lo semlungisele fast into yakhe. Silungise nje fast into yakhe. Fast into yakhe. Yabo isilungise. Ilungiswa kanjalo into yomuntu. Ilungiswa kanjalo into yomuntu. Baningi abanye futhi esizobalungisela. Nje ngike business lokulungisela abantu izinto zabo. You understand? Seyidlale ngakuyena. Kumnyama iscreen manje ngale. You understand? Injalo nje indaba. Ukulungisela abantu izinto zabo. Ngiyantshela bafethu. Hlasimisa umzimba. Ngibonge impilo enhle naba nje impilo enhle. Abantu aba-understandayo ukuthi lana singabantu. Ngibonge kakhulu. Waphindwa kubuya futhi impilo enhle. Uyazi ukuthi njalo senze fundraising ye-cancer. I-cancer yamashalufu. Sibhekene ne-cancer e-serious senze fundraising yayo. Yebo zinhle. Manje uzidle noma uzi NC5. Ngikhona bafethu yikho ukuthi angisekho la einkundleni zokuxhumana. TikTok ngushiye phansi. So ke into nje njalo nangu buhle futhi usa understanda le ndaba yani ye fundraising. Senze fundraising ye cancer. Sisenza nje i fundraising ye cancer ingane zakwethu lingakhohlwa. Because ayikho into Lerato. Muhle Lerato. Yasas. Manje muhle kanjani wasefaka iroza yodwa? Lerato muhle kangaka. Awu Lerato. Awu. Bengithini konje? Bengikuphi? Nangu YouTube. Bengikuphi? Yeah, besikhuluma ngecancer la i-cancer yamashalufu. So uma ke i-cancer ke imqala umuntu. Umqala sakudlala. Ubambo lunye ngibonge kakhulu iroza yodwa le roza osendela no YouTube. Nangu YouTube ubuya ngamandla uselungisela le ndaba yebhubesi. Ulungisela indaba yebhubesi. Bafethu sorry makuthi amalokhuzana enu angisawafundela ngizama ukuchaza and kuningi okwenzakala ngishilo ngathi kuningi izinto ezenzeka empilweni yami uLerato neRosa yodwa. Usebuyile futhi sibonge kakhulu ubonga uncane ukubonga okukhulu ingane zakwethu. Sikhuluma ngecancer la ukuthi icancer uyabona icancer lena esifundraiselayo.
ithi i-cancer yabantu abanjani, yabantu abakhulu, cancer yamashalufu. It's a shelf cancer. Angani noma niyazi into efana naleyo. It's a shelf cancer. So ke njoba ke like kwi-shelf cancer ke into esizobe sizama ukuthi sidamde yabo sibasiza futhi sibenze njani sibanakekela abantu abanamashalofu. You understand? Ngani ngoba egcineni kumele sibe yini ingane za yes ingane za ndawonye. Ngibonge get uba lokuzona get fit angani noma into ephathekayo yini leya kodwa sikho la sibhekene necancer la. So into ke like ebalekile la njengamanje ukuthi sisiza abantu abanjani abanama shalofu. Finish entla indaba yes oh ayazi abafethu kanjalo ngiyafethu nina njalo nibeni be wrong la bafethu because it's serious lana bafethu. It's serious one phela. It's hard to believe that I'm watching a live and I thought to be AI. Bafethu nina nangeya bafethu kodwa right. Right ngavele mina. Yabo. Kube mhlawumbe umunye umuntu. You right ikolo so. Bafethu. Wa manje lo sis lona. Uba manje lo sis lona. Uba lo sis lona mfethu. Awuphindi comment wena ikolo right usevelelana. Yes. Khona usiso right usevela ngibonge ebuhleki. Bona ngibuka usiso right kanjani angisamboni manje lo sis lona. Yes. Yazi mfethu ukuphilisana nabantu abanjena mfethu. Ingakho iSouth Africa ingayiphambili. Ingakho iSouth Africa ingayiphambili. How? Yes. Ngivutha lo sis lona but move manje. Hey yazi. Sis lo yana ozazi lo sis uyazazi lokho ebhizi ecasha kusefuna manje kubuke yena ke le South Africa. Ungixhume nakox eKhakubo. Ngivela kwi big screen le gobile ethe ubukisa umndeni wakhe manje vela phela because ngifuna wena wazi hla mhlawumbe ngifuna wena. Yeka nje yeka. Yebo makaZuma unjani? Bengikuphi konje yazi mfethu la sengiphazamiseke kaningi lana. Cause ngikhohlwe ukuthi bengithini la lana besikhuluma ngecancer nezinto eziserious. Ngoba besikhuluma ngedivorce la. Ukuthi idivorce uma bekudivorce into ezokusiza lapho inkani. Kumele ube nenkani. Uyitshela manje ukuthi manje mina angeke ngikhona mina ngiyenza lento leyo. Inkinga yenu ukuthi nina majita or obaba because usushadile usubaba. So mawubaba ke lapho ke ubiziwe ke manje kuzodinga udaba lakho le divorce. Ufika wena lapha uzosenza isigoro ufuna ukubuke kuumuntu oright. You say no, it's fine. She can have the house. Uqonda ukuthini mawuthi like she can have the house? Because manje lo muzi usawukhokhela wena. Uyawukhokhela lo muzi to kumele ukhokhe nesondlo. Sekumele manje ukhokhele nalawe nozobe usuhlala khona. Kusho ukhokhela into eyintathu la. Nqaba utshela manje angeke ngikwazi ukuhamba mina emzini wami. Angeke ngikwazi mina ukuhamba emzini wami. Ukhale makumele ukhale kodwa nje balance entweni yakuthi angeke ngikwazi ukuhamba emzini wami. Lona ufuna ngihambe emzini wami uthi angihlaliphi. Kushuthi ke if mina ngihamba kushuthi ngixephula kuyo le mali esondlo. Zimane ilambi ingane. Ungahambi emzini wakho. Ongenani umuza awukhaywe phakathi. Awukhaywe. Nang ulokhuzana usistic mama Mkhize. Usislo mdala kabi. No lana sikhuluma ngedivorce necancer la. So like indaba yedivorce idinga inkani. You understand? Idinga nje inkani. Ubambelele inkanini yakho umtshele ukuthi angihambi angiphumi ngenxa ukuthi ngiqabulelwe yasisi ehlabhini ngephutha. Sekumele ngikhokhe.
Awungeke mfethu. Ngeke mfethu. The primary caregiver of the kids gets the house. Ilokho engikushoyo nje ukuthi yona icaregiver ke loyo kumele yenze decision ebalekile ukuthi uma ingikhipha mina ngizokhokha ngani la ngizohlala khona. Because anginamuzi. Ngithuke wonke umuntu ekhaya. Ngafokofisa uma, ngafokofisa obhuti bami akekho umuntu ozongithatha njengamanje. Akunayo indawo engizohlala kuyona. Futhi kumele ngirente ke lapho. Ngirenta ngani? Ngirenta ngayo le mali lemele ngabe uyayithola. Finish enhlalo. Asibone ukwenzakalana. Inkani into ezokusiza. Finish enhlalo. Ngeke. Hawu, sekumele manje ngiyoqasha. Ngijike ngikhokhe. Ngikhokhele nomumzi engasahlali kuona. Never. Ayisibhale ngonina zonke izinto. Yebo. Ibhale ngomzali. Uma ungenayo umzali, ongenani into zakhe ayitholwe ibandla. Ibandla kuthiwa nje no. Ilokhuzana izinto zikalwe ababalwa kula mzi. Zodlwa yisonto. Awungeke. Afike ehuza. And then why uzubhala ngesonto uthi hawo? Ayivela khaya siyakholwa. Lapha siyakholwa. La ngokubuza ukuthi ngiyamfaka. Hey umncane ingane yami. Hey. Uyayifuna ukungiarkhela lona. Hey. 27 nangu 7 ubhizi ukhuluma nezingane ezincane online. Bangirecorda lana. Ufuna ukungilanda. Sengivela nje. Sekuthiwa mhlawumbe ngidumile or sengenze something ebalekile ngiwina ama-Olympics. Sekuvela lama video aseyanyumbuluka la kasaqhamuka kuthiwa nangu 7 ekhuluma nezingane ezina 10 online. Ngane yami please. Cela nje ungangiarkheli. Mncane kabi. Serious la comment is serious i-cancer ne-divorce. Back to ilokhuzana i-divorce before siphazamise lengane lencane le lokho ibhizi commenda la. Ungahambi emzini wakho. Ongenani ihlala kuwo umuzi wakho nayo ungakho lo lokuxoshana. Ngishayisana ngezifuba epassage. Apheke ibhodo lakhe nawe upheke lakho. Usungaze ungidivosele ukuthi ngiqabulusiwe abantu nje ngephutha eklabhini. Ngiphendukele kuyena ngisenje hawu so ebedlula. Sengisenkinge njalo lapho. Ungixakayo futhi umuntu usuke kade elwa nezintombi zami zonke singakashadi. Eyifonela izintombi zakomlazi. Hey unjani Kela, I'm coming to you as a woman. Sone lesingashada ngenza iphutha elilodwa. Explainable. Iphutha nje elilodwa. Sengiyadivorced. Kade sihlukana sibuyelana. Singakashadani. Sihlukana sibuyelana. Sijole for 8 years. Ngichithe, ngixolise, ngikhala ofisi le ngiyacela. Angithathe back sibuyelana. Abambe ezinye intombi zami ayithuke, ayishaye ngeimpama kuliwe. So nele singashada. Ngenza iphutha elilodwa sekadivorced. Sisemenyola emgwaqeni. Angeke. Ningixolele ukuthi angiyiboni into zenu. Ngizomfunda ama-comment eni laba mfethu laba ngisabona. Awasaveli ngakumina. Ngiyadlala vele. Hawu ngeke bafethu. Ngeke. Angindawo mina. Ngihlala khona naye umuntu. Ngizokuthengela umuzi. Bafethu, lengane incane nayi idla kuzongithengela umuzi. Angazi izobe ngithengela ngani umuzi. Ngani yami awubhalini. Sibhizi manje ngithembisa umuzi wabazali bani. Uzubona kamantombazane hayi. Wona lapho CJ phela uhamba kanjani? Wale eMaputo.
ngivela ngisho eMaputo manje ko-Mozambique. Ha, bon dia. Inkinga yenu niyangeya, ungeya konke lokho. Ngicela nje u7 uvela la eNtuzuma kuphela. Mina ngivela phesheya, France, ko-Dubai, ko-China, Venezuela. Iqhubu zako-Venezuela zangazi mina ngintshela. Yikho phela ukuthi ngoba yinina yabona nangu uPruti. uPruti ngiyamazi uyingozi ngamabhubesi. Unjani sisi Pruti? Nyangeya. Yabo nje phela kuseshaya ilanguage yethu lesiyazi soso-2 mina nonokuzana no-CJ awusithenjwe. Ngibonge kakhulu. Yeah mfethu ish. Hey mfethu isiPutukezi mfethu izwe nje mfethu akama language yami mfethu ama language nje mfethu. Into zakhona mfethu hey. Ngiyeza mfethu elokhuzaneni. Ngiyeza eMaputo mfethu. Ngiyeza nje mfethu ngiyeza. Nyangeya. Ngicansi nje ngicina la. Mina ngiyavela mina. Ko Burkina Faso, Czechoslovakia. Inekwazi Czechoslovakia? Nangu lokhuzana uGet Fit. Engisendela ikhekhe, islice esodwa sekhekhe. Athi ngimbo lakho lo Get Fit le ngimaziyo vele. Ile ngimaziyo. Muhle ngiprofile pic. Unje nani like in real life we Get Fit with subs. Ngibuzela ubudwa. So 7 mention iStenga phela. No, iStenga. Nginabangani abaningi eStenga. Nginezitha futhi eStenga lakhe ngingibulala. uLuyanda. Hey muhle Luyanda you right wena man. Kodwa ngathi ufake iprofile pic AI. Ufake iprofile pic AI. Musa nje kungiyenga weLuyanda. I-AI lena unjeni in real life. Ukungiyenga le. Ukungiyenga. So 7 bapho ubhuti bakho abadala. Yimi omdala, ngimdala. Lapha nami thani ngimbuke leso silungubuza lonke le. Ngiyanisavea mina angihlali nganisavea. Hawu sisi omdala nje. Yebo sis, yebo sis uKristu inkosi. Yebo uJesu nje mkhulu kakhulu kubo bonke oJesu abakhona la aroundini. And then kube lengane. Ngani yami umncane kakhulu angeke ngiuncome sacela yazi bafethu anikhuzeni lengane leni lokhu ivela lana bafethu. Hey yazi lengane lifuna ungibophisa. Sacela ni record la recordani la. Lengane angaze ngiyi-entertain. Yebo buhle first sacela kulama rose akho ahlanganise kube ibhubesi nje la elikhulu. Lengane angaze ngiyi-entertain, angiyi-entertain lengane incane. Nkosi yenkantolo ngenzela kule video engishaya la is for future reasons. Lengane encane lokhu ibhizi ingiyenga la angi-entertainanga. Umphakathi uyabuka 185 people ababukayo. Lengane incane angi-entertainanga. I said this, I did this nkosi yenkantolo. I did this. I said me, no, not this one. Ngifuna lo sisi lo AI, muphi lo sisi lo AI. Khona lo munye lo balekile. So AI mfethu. Awungeke AI. Ubhali prompts uhambe wa ChatGPT. Wathi please give me a nice sexy picture with a black dress and a long Peruvian weave. Wathi ya ngizobangena ngifuna ubanyisa ngifuna ukubayenga. Ngizobayenga. I-AI la sis la. I-AI la sis lana kanjeni. Lesithombe leso sicele kulukuzana ku-ChatGPT. Lesithombe leso. Kada subayenga la enkundleni zokuxhumana. Ufike kwangqingeje. This is Ngqingeje, Ngqi and the Stone. Finally. Please ChatGPT make me sexy. Make me one of the hottest girls in SA. Make me nice. Please, ChatGPT. Funa ukungiyenga. Uyadlala. Kodwa mfethu sasushiya lama rose akho lawa kulawa kade lokhu wathela la. Besides the point ukuthi uyi-AI, like share ama rose and then
I'm one of the hottest women in SA. Ulosiso AI. Hawu, nangu sise AI. Ngiyabonga AI first. Hey AI uyalwa ko AI manje. Ufuna ukuyiredeema. Ufuna ukuyiredeema. Uhlula lo sesekuthiwa uYouTube Mthembu. Uba khona sesoyiqambe ukuthi uYouTube la. Bamhlola ngokungale. Ngokungale. Ziyaqhudelana engabe yozala nkomuntu. Hayi ishubile, yazi ishubile. Ibambene neck and neck. Ilida njengamanje ilo sisi lo. Oh like ilida like ilo sisi lo kuthiwa uGet Fit. Uyena oniholayo. Nizwa ngaye njengamanje ukuthi senzani. Mayethi uGet Fit angiqimbe kule live ngizoqemba phela. You understand? Uyena olead live. Hayi. Uyena osiholayo njengamanje sizwa ngaye. Sangimazi kwenye imove lo sisi. Ozibiza ngoYouTube. Sisi weYouTube nakuthiwa bayakwazi la. Udumile. Udumile. Wasenda ice cream uGet Fit usevala umcimbi ke manje la ke. Usethi nje akulala. Get Fit senze njani? Ngishaya ama backfall. Ngishaya backfall la. Ngoba ngene umvelase ke. Umvelase usezoyivala yonke lento le. Umvelase nje uyena ufuna ukuyivala yonke ke lento le. Umcimbi owakhe ke manje la ke. Sesimngumvelase. Awu umvelase. Ngoza. Angani noma like izazelo zakhona ndeze but izona. Sibonge kakhulu. Uthembela Bridget uthi how old are you 7? Awuthi ngiqe ngibuke wena sisi. Hayi no mdala sisi. Mdala mina ngimncane. Ngikwenga kakhulu kodwa ke. Yebo la uKristu nje mkhulu kakhulu. Yeah. Sibonge futhi kulokhuzana. Lokumvelase kuyena osehola umcimbi njengamanje. Usehlulelo sisi lokuthu uGet Fit. Umbambe nje ngembi Chokslam le iGBV ongakazi uyibona. Hlungu kakhulu. Nangu ukubuya uYouTube. Udamde buya kancane. Ngicela usadownload ibhubesi. Uma kagqom naye ukhona ufuna ukuyiveza afungisana ngaphandle. Awu no la ku AI lokusevela hamba nangu ke kuma kagqom ufuna ukubhitha nonke. Ufuna ukubhitha uBhuti Umvelase ohole namhlanje Transnet. Angeke umhlulu uBhuti Umvelase uyena umuntu ophethe le live. Nangu Sizanele ethi hayi umuntu wami awuthi ngibuka iprofile pic kuqala. Yebo Sizanele ngikhona Sizanele. Yebo sis. Yeah. Ngikhona Sizanele. Yebo. Siswe AI ungidM. Hayi wena ngane encane. Ngoba nosiswe lo sisi lo we lokhuzana. We AI ungidM engayile ungidM. Ngizovula nje iDM ngivulele wena ufuna ukubuka live in direct. Wenzani ngomgqibelo wesiswe lokhuzana? Lo mgqibelo osekubona. Wenzani? Izinani? Avela athule kumuntu. Yeka ke. Hawu. Yes. Umvelase ngizeni umvelase. Umvelase usevela afaka ilokhuzana idonuts la. Ngiqala ngisho ukulibona bengazi ukuthi khona ama donuts la. Ngagcina ngekhekhele ka Sisters. Lenandini. Nina ngicela ngizokukhombisa noBhuti Umvelase esebenza eTransnet ehole namhlanje. Hey nina nadlala lana nina title gift. Uyena ungqilazayo njengamanje unilida ngo101 points into engaze niyibone. Usisi Loyanda naku sengena nolokhuzana noMapholoba la ukhethe. Uzoshiya iRosa yodwa. Aphela amandla endoda. Sisinomvuso sacela ukahle ukuphazamisa uBhuti Umve. Usumbiza eceleni usubhizi uyamnqamlela. Usufuna lo bhuti sibhizi naye lana uyadonate wena usumfuna ngasese. Osisinombuso yabonja abantu bafuna ukumosha umcimbi. Sibhizi lana sihlanganisa imali yecancer. Sihlanganisa imali yecancer senza into serious lana noBhuti Umvelase usunene. Sengena osisi asebembiza eceleni. Khona nje osisi abazohamba beyoDM lo bhuti lo obhizi owenza into right. Le mali lesihlanisayo sisenzela ama offense.
angumpopi. Usisi umpompi, usisi umpompi, usisi umpompi. Iserious kulento esenza la. Le ngane le inenkinga le ngane. Ngibonge sisi umpompi. Le ngane inenkinga le ngane. Isitheka lo bhuti ke manje. Ngibonge Snake. Le ngane le isitheka lo bhuti ke manje. U-Mpopi noma umpopi ezen unodoli. Ngiyabonga sisi umpopi benoSnake, uSnake uyena manje osehamba phambili unibitha nonke ni South Africa. Usehlule ngisho ubhuti uMvelase ophazamiswe yingane. Ubhuti uMvelase befocusile waphazamiswa yilezi ingane lezi ezila. Sihlanganisa imali yama offense lana khona izingane ezibhizi seyiphazamisa ubhuti uMvelase esezohlanganisa yazi South Africa. Bhuti uMvelase sicela ungapheli umoya. Sicela uvele lokho nje ibhubese then ufocus kuyo lengane le because lengane le ngisena ihambe lana incane lengane ibhuti uMvelase lengane ina 12 ngiyayazi na personal lengane ina 12 ingakuyengi ibhuti wami because ubhuti all right ofocusile ofuna ukusiza umphakathi by umphakathi I mean me imini umphakathi in this case u serious indaba esiyenza la lengane iyangena izodlibhiza yonke lonto le isifuna ukuthatha lo bhuti ihambe yokhuluma naye ngasese bhuti uMvelase incane lengane le incane lengane le ina 12 ibonwe yimini. Senze izinto eziserious ngibonge sisizikode muhlo sizikode man yasazi yekenge usisilawa nje usisilawa nangelwa ufuna ukuhlula uSnake nangelwa uzikode awuvala umcimbi ubuye uMvelase uzoshaya ama rose out ufuna ukudedela ilekhuzana ibhubesi manje uMvelase usebenza Transnet sibane sizwa ngaye manje mayetha angisumi ngishaya ama back fall awu6 kobe kungiphoqa lapho senzela ama offense uDecember nilesihlanganisa ama food parcels for izingane enginabane ezifana nami by ama offense I mean myself. Problem ufuna ama 1k bafethu nayi ingane inentshisekelo qala nxa ukubona ingane ikhuthele kanje nga something hayi 7 yazi ngithi ngifunda lento le kasisulokhuzana usisithembele 7 omalume ufana nabo yazi bafethu ufana nabo no lutho bafethu yazi le ndaba le iserious kakhulu and kuningi okwenzakalayo la because la conversation angisayikhethi ke manje because like iyangishiya hayi no lapho uMvelase ilokhuzana ikapisi lisale la kade ngikhona ngeweekend manje selibanjwe hostage umuntu akhona uthi hey umufuna ikapisi lakho wozuzongibona like kuyabonje lonto le ukungiyenga konke lokho angithanda umuntu ozongiyenga mina ngifuna ukuthi angiyenga ukungiyenga. Yebo sisu Mandisa ngiyamazi sisu Mandisa ngiyamazi like on a personal level usisi umpompi useshanga lama rules lawa angafani nawenu ufuna unikhombisa ukuthi akekho nje kwi level yenu kada nibitha unga noma umdala useshanga lama rules lawa angafani nawenu ahlukile wakhe no young lyrical khona ingamazo yikhipha sasacala ngihambe no stream umrapper udumile uba manje man yazi lengane le ilokhu ibuya angazi noma ikhuluma nami noma ikhuluma nobhuti uMvelase okuyena ophethe le live angiunderstand iphazamisa ubhuti uMvelase okuyena onikelayo kule live lengane ubhuti uMvelase usefaka izinja ke manje lokho yabona ukuthi la kuhamba ngenature uqale ngama rose usefaka izinja kahle kahle ubheke esiqikweni usezofaka ingwenya afake ibhubesi uyela lapho uhole namhlanje manje uhole today ngibonge ulokhuzana ku young lyrical lapha na usenda ikhekhe
bebe noSisu Snake. uSisu Snake wingozi akafuni ukuhlulwa, akazwani nokuhlulwa. Uyena njengamanje 296 points. Nobhuti Phelelani longena manje. Sibonge kakhulu. Uyifica nje inkulumo iphakathi lana into ingqikithi yayo yonke lento lesiyenzayo senzela ama-offense for uLokhuzana uFestive noSisi Mpuphi. Uyalwa umlandela eduze uSisu Snake okuyena ophethe lenkundla. Ubhuti uMvelase usuke wanaka izingane kakhulu. You understand? Ziyamiyenga manje. No mabs ababhizi bayamtheka. Umthekela nje lo bhuti. Why nifuna ukuphazamisa lo bhuti onikelela ama-offense mantombazane? Nifuna nikelele nina. Uba selfish konke lokho. Yebo Maxongo ngibonga kakhulu. Uba selfish nje konke lokho ukuthi serious la. Nawo siswe AI usevele wa give up wahamba. Phuphelela nomfaka ikapisi ke manje. Ekapisini uzubona ukuthi amaqhawe onke lawo obhuti aba serious noSisu Snake. Angeke nimenze lutho ngintshele mina. Uyanigiva ke manje. Unitshela nje live kabhoqo. ILokhuzana AI isekhona madoda. ChatGPT. Ayiwi. Bahla. Sislo uyangisolisa lo. Uyangisolisa lo sislo. Mina when something is fishy, I know it's a lucky star. This one. Let this one. Khona izinto eshaya amanzi la. Wesisi AI uhlala nawusizikode. Ingozi. Yabo? Sengimbhijile. Wabaleka fast. Sizikode uyayidalela kunina. Muhleni lapho uNkulunkulu wami. Ubabani lo sisi lona? Ubabani? Wabuya ubhuti uMvelase ezonikelela ama-offense. Wabuya ubhuti uMvelase ezonikelela ama-offense. Ubalo oferishe ukungithengela ikapisi bafethu. Nangu Mabza esho. Sacela nimtheke. Angibaye ngisabona phela nginakela uSiso AI la. Nayi lengane encane iphika abazali bayo bebuka live. It's nayi offense. Home is Durban entuzuma. Wasi wey. Umuntu la kungasekhaya phela lapho. So suka sihlangana ngezifuba endaweni. Uphuzela kuphi la kuma uphuza nje kumbi la kuyajiva nje uyawujivele kuphi? 7 kusasa 11 AM Home Affairs. Wathi ngibuke losho njalo fast. Yebo sis, dad. I just want to be a musician. Ufuna ukucula lo sis lo. Nifuna siculele lo sis lo. Usis Onik. Simfake la acule. Ubuka ama-profile yenu, ngiyafunda ukuthi uthini. Awada babhala ukuthi hey John 3 verse 10. I don't groove. Khona ukushaya amanzi la. Khona ukushaya amanzi la kwi-AI. I-AI nangaki? Sengibuza nje iminyaka. I-AI nangaki? Lengane encane ifuna ukucula. Ngane yasi. Ubhuti uMve uthezongithenela iLokhuzana ikapesi. Angibangi ngisabona bafethu cause kuningi. 25 with no kids. Awuthi ngifune ngibuke futhi ukuthi no kids ngempela nile. Ngoba kusho wena wesisi Lokhuzana. Siyeza. Sabe sithini phela kodwa ke? Sisiloyanda la.
oshaya ilokhuzana o very suspicious. Ave ususpicious ngikutshele. Utshelwa yimini. Suspicious ngokungale. Twin engane yo DAI. Where is home 7? Engihlala endaweni eningi mina. Umama uzofuna ukungisoconga. Ufuna ukungisoconga ngani? Ungibuza ekhaya. Awukho la engahlala ngakho nesifundazwe sakwaZulu Natal. Njengamanje ngila ngikhona. Ngani ngoba ngibaleka inkinga zami. Ngibalekele inkinga zami. Ngibalekele inkinga zami. Ngibalekele inkinga zami. Osiholwa usisu snack njalo. Ningakhohlwa. So nje indihalo indaba. Akuyona i-flat lights lena welokhuzana mfethu yazi. Ungeya konke lo uziki. So injalo ke indaba. Ohio, I'm from NAF, kodwa nami ngabaleka. USisimabza uthi use Ohio. Uba isikhathi eOhio njengamanje uSisimabza. Ohio u1 emini njengamanje lo sisi ungibuka ku1 emini yazi bafethu khona umuntu esengivele ngamsendela i-invite ngeyiphuza ngixolisi because manje ngiyapressa la ngifuna kuvela amalokhuzana kwapressekile lokhuzana into wrong kwangathi ngiyam-invite lo muntu invite I mean it's not that yes. Imendlela zami zikhona, khona imendlela zami. Angikhiphi. Bangijaja lana la kwakhulunywa bayizuma. Yabona nje umphakathi uma kuwine mina. Khulunywa iviki lonke. Sibonge ngani. Baphethe ingane siyahamba. Kodwa ke indaba yazi uSisimabza owakuphi ne-NUF because khona indawo engizaziyo ngale NUF ingane ayihamba ePD ngiyawazi ePD ngiyawazi sePortlandford angithi ngiyawazi ePD ngiyayazi singayikhohlwa nje indaba yecancer indaba yengculazi ukuyona esilokhunjelayo esinikelelayo phinde kube nani futhi enye nama offense singakhohlwa ama-offense singakhohlwa yini ama-offense njengoba kuyi-festive uma nje sikwaze ukuthi sihlanganise amathini abhontshisi amaningi impuphu bluebird noma inyala kodwa ishibhile iyahlala esiswini like iyalast esiswini so thenga impuphu ubhuti uMvelasi akakakhohlwa ama-offense uyabuya futhi uzonikelela ama-offense sibonge kakhulu ubhuti uMvelasi yabo nje namhlanje la kusikhombise kakhulu ukuthi umuntu onakekelayo usebuyele kubeni unumber 1 ubhuti uMvelasi usehlule wonke umuntu njengasekuqaleni sibonga kakhulu futhi sibonge nje kakhulu sibonga la kaSiphezi futhi sizophinde futhi sithenge nama toys for abantwana laba abancane sizothenga nje ama toys nje like ama toys lawa educational kuyiwona bazokwazi befunde ngawo o-abacus no Rubik's cube
ney'nkeli zokudlala umlabalaba sikwazi ukuthi sibakhiphe busy bekhohlwe ukuthi bangama-offense because bangama-offense, you understand? Bangama-offense labantwana and kumele sizame ukuthi sibancede or sibalekelele la esingabalekelela khona. By offense I mean me, but asikho lapho silala isikhona ekusizeni ama-offense. Inkulu indaba, inkulu kakhulu. Yebo nami ngiyayibala lapho ngikhona nami lapho kuma-offense. Umakhelwane wami ugunda utshani ngalesikhathi, inja yomuntu ubonile ukuthi ngi-live wathi awuthi ngibe ngiyogunda utshani, ngifuna ukulaya lo mfana. Yikho konke njalo ungangihloniphi okwenzakala e-South Africa lokho engidamde ngikubala, engidamde ngikubala. Uvela ugunda utshani ebusuku kanje uba isikhathi uthele ugunda utshani ngo-10 khona umuntu angagunda utshani ngo-10. Omakhelwane bami-ke la ufuna nje silwe-ke ngikhulume-ke cause yabo umphakathi ungithatha njengomuntu okhulumayo kanti ngiyayithulela mina. Nango Sizikode uzongi-adopta. Lo sisi omuhle lona, lo sisi omuhle lona. Sizikode DM mfethu ngale sikhuluma into ephelayo. Nangu Sizikode amandla akhe-ke lawo uyena osephethe yonke le live le, uphethe le live sizwa ngaye. Sizikode sibonga kakhulu ukuthi unikelela ama-offense, siyabonga. Thank you so much, so much. Cause bafethu kunzima for ama-offense. Sokwazi sithenge nesihlahla sakhisimusi lesi simhlophe saphesheya, hayi lesi esigreen, sothenga esimhlophe saphesheya kuze iy'ngane zikwazi ukuthi zi-enjoye ini ukhisimusi njengazinye iy'ngane yabo zizizwe zi-left out yabo ngoba zingama-offense. uMabza useyahamba, uMabza wase-PD useyahamba. Sibonge kakhulu Sisi Mabza. Usisi Mabza ushiye i-rose eyodwa. Sibonge nje ukuthi ufikile wavuka ekuseni wafika washiya i-rose eyodwa. Sibonge kakhulu, kubonga uncane ukubonga okukhulu. Asingiviwe lo sisi, anginganiviwe omdala, umdala sisi wami, umdala kakhulu kumina. Umdala nje kakhulu kumina. Nangu uNkule wafika washiya idonuts uzovala umcimbi. Sibonge kakhulu lapho uNkule umchunu Macingwane. Usisi Mabza la kangimazi ukhala ngani njengamanje. No phela ngisho into eyenzeke namhlanje mina. Usisi Mabza lo ohambayo ushiye i-rose eyodwa. Sengitshela laba abangenayo. Usisi Mabza lo ophumayo njengamanje yilo we-rose eyodwa, one rose. Uvuke nje ekuseni namhlanje wathi nje ngizofika ngishiye eyodwa and then ngihambe. Sibonge kakhulu Sisi Mabza. Lakho sibongele kakhulu nakumyeni wakho cause ubuke kuumuntu oshadile. There's no way ukuthi umuntu oshadile. Ngibonga kakhulu kubhuti lapha nekapisi. Sikhuluma ngoNkulela, sengibhizi manje ngifocusa ko Sisi Mabza be rose eyodwa. Sibonge kakhulu Sisi Mabza la kuthe uyahamba. Sibonge ke. Okay, now that's out the way. Sikhuluma ngabantu abaserious. Abantu abaserious. Nangu uyabuya Sisi Mabza. Ngithe nje good night Sisi Mabza. Yes. Uthi nje umyeni wakho uhleli na ulele naye embedeni, nibeka amakhanda kwi-headboard. Ubaba omuzi ufunda iBhayibheli wena ubuka uTikTok ubuka live Sisi Mabza. Hawu. Ngibonge Sisi YouTube. Usebuyile Sisi YouTube uzothatha leya title yakhe le yasekuqaleni. NoKhabo W. Sibonga kakhulu ubhuti Khabo. Uhole namhlanje ubhuti Khabo. Usebenza Transnet. Uhole namhlanje. Sibonge kakhulu. Lokho enikwenzayo nikwenzela ama-offense. Ama-offense. Iwona esihlangene ngawo.
Cha nini ulokhuzana lerado. Enkulu man usudedela izinto eziserious ke manje. Ufuna ukubhitha lo bhuti ekuthiwa umvelasi. Lo uhambe noMabsa. Ufuna ukumbhitha. Sinenkosi entsha la njengamanje okuyiyona ebusa lelive. Ubhuti Nkuleni umchulu. Uyena ophethe le live sizwa ngaye. Cela lezi ingane zingamphazamisi lo bhuti lo because zinonya lezi ingane. SesizomDM lo bhuti. Lo bhuti userious ufuna ukusiza ama-offense lezi ingane sezizomDM nina ingane nina. Bhuti umchunu sicela ungabanaki laba. Sifocus kuma-offense njengamanje. Sibonge sisibani. Usisi Timon or usisi Timon. Good night sibonge kakhulu. Usisi Timon akaze ashiye Rose. Sibonge kakhulu nje yeah. Bye bye. Si serious la. Ulokhuzana uPhunkule usevele washiya neperfume ngaphezulu. Siqhola nama-offense. Serious into eyenzakala kanje manje. Serious kakhulu. Yini le applyelwayo? Wesiphilelo sibiye. Sikhuluma ngama-offense laba fethu. Like yona into nje like esibhekene nayo uPhunkule uyena ohola wonke like uyena owongamele yonke lento leyenzekana la. Cha bangiki big brother. Angi. Ngifuna ukubukisa ngami ezweni. Ngibe inhlekisa ke manje. Ningenza lento leniyenze kwintombi kaSigidi. Intombi kaSigidi iyahamba iyongenela uMisi niyayiphoxa. Aningiphoxe kakhulu mina. Hawu. Idaka lihle kanje elide lishaka amehlo amnandi awu round. Akawubini kanjani uMisi nikhona. Ningiphoxile ngifuna ungantsheli. Ngitshela nje la sisoda la kuyi-secrets siba 100 and something. Ningiphoxile nginitshela. Sibonge bhuti umvelasi. Ningiphoxile lento eniyenze kwintombi kaSigidi. Ibe wrong. Ngesihlebe nje sisoda amaXhosa engekho. I-wrong into eniyenze kwintombi kaSigidi. Hawu. It's how she answer. Akusebenzi ndama question la. Hawu. Siya ngokubaba ngobuhle ukuthi ubani obaba udlula omunye. Finish enhlala. Intombi kaSigidi afethu enama followers. Uvele kwi-season yonke kaShaka Ilembe. Besikhala ngaye ibele lakhe we know it live. Nizongiphoxa kanje? Animwinisi. Nize niyibone. Kuvele kuqhamuka intombazane. It's like I feel like it's one of those things where I've always wanted psychological. So I know asimkhetheni lo awine. Kuthiwa sikhethana ngokuphendula umbuzo nezingisi. Kanjani? Ngoba la go China isingisi asaziwa kodwa ukhona uMisi. Khona usisi ozofika uwine eChina. Isiqhubu saseChina esingasazi isingisi. Sifike siwine lapha na. Simeli China kukhethwa ngoblender. Ubani oyisilende esihle okunesinye. Nina nihlule uwinisa intombi kaSigidi. Yes. Nawe nisusu sokunda ibrush. Uyena Misi ozosimela lapha na neziqubu zako Venezuela ko France, iqubu zako France, iqubu zako Brazil thina ezimzansi sithi hayi now best wethu. Nibe wrong. Nibe wrong kakhulu. Tuyamfanele ibrush. Ngifuna ke nami ngiyongenela ulokhuzana ningenze njalo. Ngiyongenela uBig Brother ningenze njalo ningibukise ngami emaXhoseni.
Akuyi ngalokho kuya ngokuthi ubani ubaba ukunomunye. Intombi kaSigidi iyona ebabayo njengamanje la South Africa sivume yona. Mude uyisileda umkahle namehla right. Uyena umuntu ebesingamthanda ukuthi abe uMiss wethu ayosimela phesheya. Kodwa ke hayi singakhohlwa nje lama-offene okuyona into esihlanganisile la njengamanje njengoba singalele nje inxa yama-offene sizela ama-offene laphana kulida usisi uSnake okuyena number 1 usehlule ngisho lo bhuti lo bengimvumile ubhuti uMchunu uyimele la sisi anangana kanabani unikelela nje ama-offene unikelela nje ama-offene mdala lo sisi mdala sesami. Sibonge kakhulu kodwa nje ukufika kwakho nokuthi uthamele lenkulumo. Sibonge kakhulu. Sibonge kakhulu. Yebo. Nami nje ngilunga nomphakathi siyakubonga kakhulu yonke into nje isimi ngawe njengamanje. Bengicela usisi Timon usehambile kusho ukuthi usevele wabuya usevele la kwacela imali lapha endodeni and then wabuya wazonikelela ama-offene okuyona into ebalekile leyo. Uyona into enjani ebalekile ukuthi uthathe imali yendoda unikelela ama-offene ibalekile loo nto leyo. Sibonge kusisi Timon nosisi uSnake okuyena number 1 osilidayo njengamanje eSouth Africa sizwa ngaye. Mayethi angiqimbe ngizoqimba. Uyena muntu engizwa ngaye njengamanje kule live. Uyena muntu okuyena ohola le live yama-offene. Nangi lo bhuti wembuzi manje naye la usefuna uyibeka ngesingaye. Bapheze sikhulumela ama-offene la. Serious le ndaba le. Sikhulumela ini ama-offene. Senivele nathatha lo bhuti ekuthiwa uMchunu sekhona usisi ke la ohambe wo DM lo bhuti ekuthiwa uMchunu lo osebenza eTransnet ohole namhlanje. Usephazamisa lo bhuti lo ngoba umbone ukuthi unikela kakhulu kule live unikelela ama-offene. Yebo gift. Sikhona. Sinikelela ama-offene la. Uhamba uDM ubhuti wamphazamisa ubhuti akasekho manje. Kushuthi ama-offene awangadli ke ngenxa losisi lo. Yeke into engayifuni kubantu yazi usisi Timon uzoshiya iRose yodwa. Sibonga usisi Timon neRose yodwa. Ngikhumbuza lo sisi ekuthiwa uMabza ukubala kuMabza lo weRose yodwa. Wola wemzwandile. Serious indaba esiyenza la. Serious ngempela. Sinikelela ama-offene. Njengoba kuyi-festive sifuna ukuthi siwalungisele mhlambe sikwazi sithole nama-jumping castle. Lakha right ama-jumping castle for ama-offene or mhlambe mayelokho egcuma azosuka acabange kakhulu uyabo. Sibonge kubhuti wembuzi ubhuti uLokhuzana uNgwane uzoshiya nje iRose yodwa kubaleke kakhulu lokho ukuthi ushiye something akafani nabanye ngeke ngibasho ngamagama. Sibonge kakhulu ubhuti wembuzi. Sibonge kakhulu. So into esihlangene ngayo indaba yama-offene. Sizozama ukuthi mhlawumbe siwatholele i-jumping castle nale pool lefuthwayo. Sikwazi ukuthi mhlawumbe sibenzele something nje encane like ezoba party by offene I mean me nangu usisi uSnake lo webhubesi usisi webhubesi akafuni ukuhlulwa uyena number 1 okuyena olidayo yonke lenkulumo yama-offene. You understand? So sacala nisho ukuthi mhlambe ama-offene akuphi eningathanda ukuthi like siwavakashele siwabone njengoba kuyile festive. Sacala ningasho ukuthi Newcastle because awekho Lokhuzana ama-offene eNewcastle. Angeke ngiye nje eNewcastle. Angeke ngiyokwenza i-outreach eNewcastle. Angiyifuni nje yonke. Noma ngabe la khona ama-offene la kaseNewcastle akunendaba nawo. La awayibona. Ise South Africa la serious asidlali. New Germany ngeke New Germany ma-offene akatshontshe imoto asiqale ngempangeni ngiphi nempangeni
cause angeke size Ngwelezane, angeke. It's right ngama-orphan aseNgwelezane. It's right ngama-orphan aseNgwelezane. Sacela nisho iy'ndawo mhlampe engingafisa ukuthi sifike kuzona. INanda, noted INanda, i-close. uMathwala uthi esikhaweni Cape nesikhawu cause angeke esifike ko J1 J1 nje awekho ama-orphan eSoweto ezone bar cause la kumele sizame ukuthi siwasize onke lama-orphan la yimina kuphela umuntu onaka ama-orphan la eSouth Africa bonke bayicabangela bona ngifuna lokho nicabanga ukuthi u7 uyena ocabangela ama-orphan njengoba kuyi-festive. So this program is choose bafethu nina senibhala iy'ndawo ey'ningi la yabo njengoba ngizama nje ukubuyela emumva ngifuna ukubona khona othe iSoweto ngase ngiyabuza ukuthi ezone bani iSoweto because angithi ihlukene noma ngingaze ngaya kodwa ngiyazi ukuthi unozone bani ozone 6 la siphuza la baphuza khona so iningi iSoweto ngiyayibona iNewcastle cha ngiyabonga ngithe nje angeke ngize eNewcastle ama-orphan aseNewcastle awayibona angicangene nje konke nje into ephathelene neNewcastle. eVryheid yebo singeze eVryheid nayo so njengamanje sine Nanda sine Soweto ngibona neClermont la iVryheid futhi nayo ngiyayibala neEscort le ngibona la noma ngisho kahle nakuma ngithi Escort yabo so inquthu inquthu nayo ngiyayibala uSisu Snack obviously ke into eshow uSisu Snack sizohamba nayo because uyena usilidayo njengamanje umlazi nawo siyawubala sobeka at the top of the list ngenxa ukuthi usisi okuyena uSisu Snack osiholayo uyena othi asiye emlazi so imlazi sibeka at the top of the list for i-outreach yethu yama-orphan into eserious njalo le like ningangiboni ngihleka iserious ngempela ophongona indaba yophongolo ake simeni ngophongolo mhlawumbe siqale sibonene like ezinye indawo like noted kodwa we abongwe eDeep Kloof ezone 6 inkinga we Prettiest Katalia lapha indaba ifikile lekuthenini abantu baseSoweto bayitshela ukuthi ba right yabo so manje mase sifika sithi sizo outreach ama-orphan aseSoweto so afice eswenkile you understand uthi uzo outreach umuntu umfice egqoke iAir Force like lonto leyo like yabo i-orphan eliswenkile nje so ake simeni kancane ngeSoweto kamanje ake simeni ngeSoweto siqale sifocus kulezi indawo that might actually need uyabo lento le more than iSoweto because iSoweto like abantu beSoweto bahlezi beyivuma la ngaso sonke isikhathi yabuya lengane ayisho ngithi yas iNanda okay iNanda ngizoyifaka because ngilonga ngiyibona ivela ngibona futhi kuvela neNgwelezane cha angeke sikwazi ukuze eNgwelezane ucebo wayi kaphi iNgwelezane cha angeke sizo outreach ama-orphan aseNgwelezane okay ngcono ngibala indawo ke engeke or esingeke sikwazi ukuthi size zona sizo outreach iNgwelezane iNewcastle iSoweto iphane nendawo kuzo depend ukuthi iSoweto iyona yipi because abantu beSoweto bayitshathi yabo ikushuthi manje Grand uyabona vele manje ngiyazenzela yabo afade sizon outreach lana nisitshela ukuthi fade niswenkile ninwa kamnandi sin outreach kanjani niswenkile eSwazini sifakeni because like kuyaqala ukuthi umuntu la kakhulume ngecountry ke manje lo sisi uvela ugadla nje kwi-country ke nje ngqo siyayifaka yini iEswatini noma senze njani sizoza ngomphakathi sacela nivote ngokuthi niphamise izandla zibe yelo ayisiso seSwatini ngathi liyakuchitha thuleke kakhulu
bayichitha phethe. Hayi bayichitha indaba yaseSwatini kodwa mina cause nginazo izihlobo hawu nginazo izihlobo eSwatini yabo, so angazi besingenza kanjani shuthi sekungayinto esicabangela yazi vele like indlela enwrong ngayo usisi kodwa usebuyile futhi sibuye kakhulu. No usisi lwaseSwatini kuze nje like simthoba inhliziyo ake sithi sizoyifaka isilukhuza usisi Ntombatane, angazi noma ngipronounce kahle yini, uNtombatane yomSwati, umSwati yeah. ISwatini asiyikhiphi noma begxeka la umphakathi uthi cha kodwa u7 cause like I'm a man of God ngithi iSwatini sizoyifaka kwi-waiting list. Mana ngine-nepotism yani manje la kungenzeni mina cause lokhu umphakathi oshoyo if usisi uSnake okuyena ohola inkundla ethi iSwatini iyafakwa if ethi ayifakwa futhi so sisi uSnake ke siyacela ukhuluma uyena ozosisholo ukuthi iSwatini siyayifaka noma sifake. Sesimngusisi uSnake njengamanje angazi noma uselele going once going twice njobe ethule kusisi uSnake kushuthi ke iSwatini ilimele kakhulu kwi-waiting yethu sine Soweto okungenzeka sifake because ngiyibona isivela kaningi kuvele neSoweto izone 3 if I'm not mistaken, kuvele neSoweto izone 3 ngiyibonile kushuthi sesingayifaka ngenxa yezone 3 for izone 6 cha ezone 6 kuyaphuzwa lapho. So ke indaba ye outreach yethu neSwatini njoba usisi uSnake engashongo lutho kushuthi isamile nje kanjalo ivulekile gengelezi because uyena umuntu okuyena holy life esizwa ngayo eRoodeport. Angikwazi elokhuzaneni eRoodeport kodwa ngathi nginamabhunu nobandlululo kushuthi sengayinto like engeke ngiyenze ngingedwa kushuthi kumele ngize nomphakathi in case uliwa kushuthi kusengaba into ekanjalo. ISoweto izone 3 yebo iyona iphakathi izone 6 cha. Usisi AI uthena kephi konje yena angasho lezi ndawo ezidla amakhaladi because angesize lapho angeke nje size lapho hayi kabi akuliwa futhi like hayi ngoba mhlambe kubandlululwana cha sinaka abantu yabo like abengibeshaye or besiphucela ukudla sikuphethe for ama-offering hayibo abo cheese girl abahlali zone 3 nje angazi phela mina ngizwa ngani iSoweto. Okay sebeyaxabana kosisi baseSoweto baba lo uthi zone 6 omunye uthi zone 3 mphakathi nithini ke ngeSoweto because ngoba iyasilisa lana isidala uqhayeko kulento enhle kangaka esenze lama offering siyayifaka iSoweto or siyayikhipha. Bedford View, Mayville uma kunamakhaladi lapho sorry angeke sikwazi ukufinyelela hayi kabi hayi ngoba sicwasana nje kodwa ezinye izinto mina sizibuke ngempela. Sabona 7 ngempela indaba mfethu indaba yeSoweto i-complicated because lo siso seSoweto omunye ufuna ukuye zone 6 lo omunye uthi ufuna ukuye zone 3 angeke siye eindaweni ezuthi ilento ebengisho ngeSoweto ukuthi abantu baseSoweto banjenaki abantu baseSoweto simngabo njengamanje senze njani. Okay nangu ucebo ethi iSoweto ayiphumi yaphuma iSoweto ishowe obvious ishowe nje obvious because like indawo eseduzane nami kakhulu nginezihlobo eshowe so nje ishowe ageji ishowe iphakathi yabo abantu bakhale ngokuthi iSoweto yakhishwa iSoweto yabo angeke kwazi la kuzokhala lo siso seSwazini kuphela iSoweto kubuka iSoweto ke njengamanje
because manje labo sizaba seSoweto kodwa manje lo ukhombe lakhe iSoweto zonke izingane ziyasho ukuthi okay na indawo sivumelana osisi baseSoweto lo ushe yakhe iSoweto nalomunye ushe yakhe iSoweto yinto enjani futhi eSoweto kumele siye kabili and then sifake ilokhuzana ePortshepstone guaranteed usisosazini uthi iSoweto ayikhishwe ngiyini ke mina to ilove obvious because angithi umlazi sithe sisawucabangela shuthi sesingafaka ilove instead of ilokhuzana umlazi nje awukhishwe boze bephuze yona le mali yama-orphan lesilethayo ngeke sikhona I said Soweto zone 3 because zone 2 thiwa ke ezone 6 kunamaphara niyezwa njalo sebeyisana bodwa labo sisi baseSoweto njengamanje bayisana badala uqheko balwa bodwa uzubona nje nangu sisi elihle sibonge kakhulu ikati sibonge sikhuluma ngama-orphan webhudu ulokhuzana uSmash Game manje khona abantu bezona abazi ukugetha weya namagama nje la ku TikTok to Smash Game mina bekade bangikhansela sibonge ikhekhe wesisifezeka silokhu nje lama-orphan lana lokhuzana ama-orphan and then usho indawo yangakini ofisa ukuthi siyivakashele for ama-orphan yona into esiyenzayo la sibulela ama-orphan sihlanganisela nje ama-orphan sibonge kakhulu sisi ulokhuzana uSmash Game lakho ubhuti uSmash Game sibonge kakhulu mfethu ukusiza ama-orphan because sisiza ama-orphan la ubani unumber 1 konje njengamanje currently usisi uSnake nosisi uZikode okuyibona abawongqongqoshe balento esiyenzayo sibonge kakhulu sibonge nje kakhulu kulaba abacabanga ngama-orphan usisi Luyanda uthi yazi naye ufuna ukudala uqheko la usisi waseSwazini or eSwatini ugcine etheko nje kuzokuyibeka kuphi eRodeport igama lakhona liyisibhunu so manje sisaba amabhunu lapho yebo Sipharosh sibonge sisifezeka konke lokho enikulethayo kuya straight kuma-orphan yimina nje ama-orphan but kuyama-orphan sibonge kakhulu benobhuti S sibonge kakhulu indaba iserious kakhulu thawota embabane bafethu iSwatini bayinqabile nje eli umphakathi gcina mfethu iSwatini bayinqabe eli uSizikode uyingozi kakhulu akasalweli ngisho ama-orphan ufuna nje mina-ke nje la usefuna ukuchama mina-ke i-Israel iseduzane nami so into epossible into engenzeka into njani engenzeka sihlangana Xhosa it's serious le ndaba lena mfethu nina understand le ndaba le serious kangani shuthi indawo esinazo njengamanje ishowe yini konje yini konje futhi ekhona awu cha lutho ishowe nani futhi enye hayi ingwelezane cha ngcono vele ngibale nje like lezi esingenazo esine shorts asinazo iSoweto asinayo iSoweto cha because iSoweto balwile Soweto baxabana bodwa sisi baseSoweto bayashayana or bathukana kumanje iSoweto asinayo iNewcastle obvious ayikho nje
Yilezo indawo neNgwelezane 3 noMlazi 4 indawo engekho. The rest weindawo indawo okungenzeka ukuthi sifike kuzona sizojabula nama-orphan kuKhisimusi. Yeah, so nje sizobona ukuthi sithenga kanjani, sithenga izinto ezikanjani for ama-orphan. Pietermaritzburg. Yeah, nePietermaritzburg. Because iyinkinga iPietermaritzburg. iPietermaritzburg inobuNewcastle phakathi. Kodwa manje ukukhulu. So kumele siyikhethe ilokhuzana eindawo zasePietermaritzburg. Kumele siyikhethe. Nangu usiswa siswazini userious ke manje usefuna ukuthi asijoyine nabantu mfethu mina engikhuluma ngabo abantu abaserious abantu abanentshisekelo ukuhlangana singabantu sisiza ama-orphan njengoba kuyilokhuzana ku-festive. Yeah. Haw nangu sisilerat usufuna imali yakhe back ufuna lama rose akhe awu4 awakhiphile for ilokhuzana iSoweto. Sorry sisilokhuzana la kusokubuyisana sokubuyisana back ama rose akho. Ayazi futhi emhlabeni ngoba sahlala ngisho kushoniwe soza ke elokhuzaneni soza sizophuza because manje na phela kusiyadikile usiswa seSoweto. Ngco ngoba iSoweto siyayiveza ke nangu usiswa khona usethi ufuna ama rose akhe back lawa awashiyela uyalwa manje uthi ngoba eSoweto ngeke ufike akekho usiswa seSwazini simtshela nje kahle sathi seSwazini angeke sikwazi ukufinyelela lapha wavuma wabonga futhi athi okay right kumele kube usiswa seSoweto ufuna into zakhe back umcimbi nje awuvela ubhinyilike nje uphele nya ngenxa ukuthi unyanye usiswa seSoweto. Aphi amangami ngeSoweto nakho eMelo singafike iEmelo iyayenza isense iEmelo iyayenza isense. Can I donate clothes if it's fine? If ngebona osheqe because manje uzovela udonate amabikini lokhu donate yabo like izinto ezifana namathafis kanje nje impahla zeingane like yabo like impahla no Batman no Thor izinto ezikanjalo izona zinto ezidingakalayo izona zinto nje ezidingakalayo because lento lesenzela ama-orphan okuyiwona hamba phambili kuyo yonke lento. So clothes for kids like not that. Yebo like ama-clothes nje mfethu right now for ama-orphans. Yebo sesilungu iKatlehong angaze ngaya ekuzaleni iKatlehong, so it would be a great initiative to actually go there. So now siyayifaka ke iKatlehong for ubhuti waseNkatlehong because like yabona kuyayikhalela now uthi ifake isikhawu cha okay isikhawu maybe but iJ1 no. So imi kanjalo indaba njengamanje iKapisi sikhuluma indaba yalo alikho khona umuntu olibambe hostage le yebo bafethu iClarwater or Clarwater yabo lezi ndawo lezi namagama esibhunu mfethu ngivele ngisaba ukuza lapho because manje ngathi koqhuma nje lapha esinamandla isikhawu siyafana neNgwezane no iJ1 isikhawini efana neNgwezane ingakho singayifuni iJ1 angeke size iJ1 ngeke asize uThato Ndlovu njengamanje ngiseGoli ngizoshaya umoya base ngiyabuya kwisifundazwe
ngokukhulu ukuphazima kweso ngizobe sengingapho emawodi. Ikephi emawodi bafethu? Angikwazi emawodi. Lo muntu lo onegama eliyinhliziyo ukuthi cela usisholo isitori. Bafethu sihlangene ngama-offense. Istory leyo nto leyo nje angisayenzi la ku-TikTok, ingakho ngingasaphosti, angisenzi nje. I'm no longer umuntu waka-TikTok o-TikTokayo nje. Ngiyekile yonke lonto leyo. Ngiwushiye nje phansi u-TikTok njengoba ningibona nje la. Ngiyimina nje. Ngale ndlela engiyiyona. Bafethu u-TikTok ngiwuyekile. Ukungibona kwenje la kwi-live, ukungibona kwi-live. Yabo. Angisawenza ama-video aku-TikTok, angisaphosti. Zonke lezo zinto lezo ngiyekile because ngikhuluma izinto eziserious, kuqhamuka abantu bezokhomenta ukuthi kushuthi sesiyalala ke manje. Bafethu si-serious la. Ngikhuluma izinto ezakhayo. Uyabo? Khona abantu abazophosta ezinye izinto kuthegwe mina lapho. Ngixaka hayi mina ngingena kanjani kulo nto leyo? Enye intombazane ngala like ipost izinto zayo kuthegwe u727, come and see this. Are you not Seven's one and only? Yo. You understand like yeah, ke ngiphatha kabuhlungu leyo. Ngiruba nje impilo kabi. So nje ngiyekile ke ku-TikTok ngiwushiye phansi. Njengoba nje ningasangiboni nje. Indaba enjalo imi kanjalo. Uyabo? Awukho futhi okungenziwa. Ikhiphana nje umoya lento le. Ikhiphana nje umoya. Nje kuvele ukuthi nje eish. Lokunye futhi lapho ngiphatha kabuhlungu engiyonixoxela khona ngelinye ilanga. Eyangikhuba umoya le ndaba bafethu la ku-TikTok. Iyona into eyafaka isigxivizo sokugcina. Yebo labo bafethu sure. Iyafaka isigxivizo sokugcina because ngangiyekile kodwa manje futhi ngikhona. Uyabona ukuthi uyeke into kodwa futhi ubukhona. Ngiyekile u-TikTok. Kwenzeka that one thing. Yavela athi nje kucivi. Yayifine like ayi-affidavit. I'm done. Ngasabu manje edile ke TikTok. I'm done nalento lena. Yabo. Ngiyeke ngingathandi nami. Kodwa phela hayi. Ngabona nje yazi lento le. I-toxic yonke lento le. Toxic ngokungale. Akuhlonishwana. Yeyiswa. You understand that? Njalo nje indaba yakho. UkaMabaso Swazi. Nami ngiyanithanda nomphakathi, angimviwe lo sisi lo. Yebo sisi kaMabaso, sibonga kakhulu. Nathi siyakuthanda ngapha. Yebo sisi. So nje ngawushiya phansi ngaleso sizathu leso TikTok. Uyabo? 2 extra 1 la kuthi 7 ngoba ngifundele bokusanga. Exactly. You understand? So ke manje indaba nje ilele lapho ke. Ukuthi like ngiyanizwa impela ngikhala ngezitori nani. Kodwa nje into engeke isenzeka leyo. Engeke nje isenzeka ngoba ngideleleke kakhulu lapha mina enkundleni zokuxhumana. Kakhulu. Kakhulu. Ngivusela nezinyembezi le ndaba. Vele ukuthi angikhali uma ngicabanga ukuhlukumezeka engikufacile lapha enkundleni zokuxhumana. Asisiphinde lapha si-review osisi okuyibona abalidayo kuyo lenkundla. Khona usisi Zikode, kube khona nosisi uLokhuzana, uLuyanda, kube khona usisi uSnake, kube khona usisi la sengisenda ama-shout out kubo bonke abantu
abayivezile benikelela ama-orphan. Usisi Zikode, usisi Snake, usisi Luyanda, usisi Bafuthi omunye lo nje la covers intshisakale enkulu. Usisi Bako nje lo omunye futhi. Usisi YouTube, umsekhonana. Kube ubhuti uMchunu, kube nobhuti uMvelase. You understand? Yeah, ilabo nje abantu abaveze intshisekelo. If kukhona mhlawumbe sengimkhohliwe sacala ngikhumbuze before ngihamba. Shuthi uNicole ufike early if it's sicela upost every day. Sesikhulumile indaba yokuposta ukuthi angisaposti ku-TikTok nje, angisekho ku-TikTok. Angisekho nje lapha. Nosisi kaMabasi. Sibonge kakhulu. Kubo bonke labo bantu labo. Siphinde futhi sibonane ngelinye ilanga. Because angeke sahlangana lapha uyabona ngama-video. Nosisi hayi nini? Usisi Nombuso. Usisi Nombuso. Hayi. Kodwa ngizomfaka. Shout out na yena. Usisi Zikode. Champion. Umuntu angaphathwa. Nanga. Uyena lo kade ngitshela ngaye ukuthi uyena nje ophethe yonke into. Usezongisha ngo-good night. Ungidm wesisi Zikode because ngiyabona ukuthi umuntu onentshisekelo. Umuntu nje lakho onentshisekelo, thanda ngimfollowishe back. Ngimfollowishe back usisi Zikode. You understand? Injalo into yakhona. Intshisekelo yakhe sibonga kakhulu. Onesisi Lerato lo wase Soweto lo uthe ufuna ama-rose akhe back. Naye sizombala. Yebo sibonge kakhulu lapho bhuti MV. Sibonge kodwa bese sikhulumile indaba yokuthi asisekho ngale ekuposteni. Siye lonto leyo siyekile because sideleleke kakhulu. Mhlambe masivela sizobe sivela kanjena kwi-live kanye ngenyanga. You understand into efana nale uma nihlangana nami emgwaqeni ukungibingelela. Khona lento leyenziwa abantu ukuthi umuntu angabingeleli akubuke nje kuphela. Akubuka smile. Kuhlungu lonto leyo. Wena ungafila kanje nje umuntu ekseni uyihambela nje emoni avela kubuka smile kuphela. Omunye ke azwaqhwebe nabanye bekubuke bebebaningi. Ubingelela umuntu hawu sawubona but you understand ubingelela unjani ngivume nami yebo you understand. Musukubuka kuphela usmile because ngathi manje usezulu ubuka imfene. Wrong lonto leyo. Yekeni lonto leyo. Bingelele. Khona nje lo sisi lo ngahlangana naye kephi? Ngahlangana kephi nale ngane bakithi? Ngiyayikhohlwa le ndawo. But la kunama salon khona. Yeza nje kimi ingane. Yeza. Yabingelela ihamba noma wayo. Sashutha lokho esikushuthayo. Sashutha izithombe. Kwagezelana la kuyahlukana nje kanjalo. Kahle futhi. Umuntu ke lo wonke. You understand? Umuntu othi mayibona umuntu abingelele sawubona bla bla bla. You understand? Musu kubuka kuphela usmile because manje usungenza ngifile kanjani? Noma mhlambe yabo. Khona la ngifanisela khona. Noma ufuna ukungishaya. Because mina ngishaya. Anginabo ubuso mhlawumbe obusabusayo. Ubingelele nje awuyazi. Sawubona. Usisi usinenhlanhla ngwena. Athi ngimbuka isithombe dala. Yebo sisi nenhlanhla ngwena. Demand. Yebo sisi. Ubingelele umuntu. Akusikho ukubashaye. Umuntu meyishaye akakubungisha ukubuka nje. Lo yana uyabuka. Awucabangi wena nje uwe. Njengoba abantu kwakunzima ukuthi beshaya ama-oral eklasini siba u30 eklasini. Kube nzima ukuthi umuntu ashaya asabe. Wena awuyimagine umuntu ezovela nje akubuye kanje. Azaqhweba abanye ethibukana. Besimile bonke. Uvela uzizwe nje uyimfene. Yenja. Ikhephu sithe ayisekho.
khona uyibambe hostage. You understand? Kuningi nje lapho okwenzakalayo okudala ukuthi futhi ngingasaqhubeki nasemavidweni. You understand? So-ke nje indaba ilele lapho-ke. Into esikhulume ngayo namhlanje sengihamba sesirecap. Sikhulume nge-cancer, sakhuluma ngani? Nge-divorce. Sakhuluma ngani futhi sakhuluma ngalabo sisi laba banikelele kakhulu, benikelela ama-orphan, sibonge kakhulu. Nalabo bhuti laba abasebenza e-Transnet, kukhona ubhuti lo osebenza e-Transnet, sibonge nakuyena. Ubhuti wase-Transnet lo ufike wanikela kakhulu, enikelela ama-orphan, sibonge kakhulu. Kulabo bhuti abawu-2 laba abasebenza e-Transnet. Nina enifika manje, khona ubhuti abase-Transnet abafike banikela la. Bafike banikela into serious because sinikelela ama-orphan. Yeah. Sibonge kakhulu. I-cap ayisekho. Wesiphethu. Ayisekho i-cap. Khona oyithathile. You understand? So nje inkinga ziningi kakhulu. Sesihamba sesenze i-recap. Nami lokho ngibonge nje njalo. Because ukubonga into ebalekile umuntu ubonge nje. Ubonge nje umuntu. Ubonge. Kwenza umnikelo wesizinkomo. Umnikelo wama-orphan kodwa sesiyahamba manje ufike late ngiyazi lakho ubuzonikela. Ubuke kuumuntu onentshisekelo sanongibuke lapha view. Umdala usizinkomo. Sesinkomo. Besenza lokhuzana lakho umnikelo wama-orphan. Yebo la besenza la umnikelo wama-orphan. Futhi ufike late, hayi futhi siyoyibamba ngelinye ilanga and then sasase siyashiya indawo engenzeka sivakashele lama-orphan njengoba kuKhisimusi. Sibonge kakhulu kulabo abaphumelelile, ababonile into from ekuqaleni baze baba la ekugcineni kwayo because I think seku2 hours. You understand? Sibonge kakhulu. Yeah nje wonke umuntu. Mana kanti awumtala wesisikhulu. Mina wrong. Sorry sisikhulu. Kunangaki sisikhulu. Futhi ngibe wrong ukuthi ngithi umdala sisikhulu. Ngibe wrong. Mina obe wrong. Mina nje obe wrong. Uthi una 23 ngichabi. Uthi uchabi una 23. Sorry sisikhulu. Le profile pic oyifakile. You understand? Like ikuveze yes. Yeah. So nje indaba ihlala kanjalo. Oh, usisi Luyanda lo we-AI angani noma usekhona noma usambe wayolala. Sibonge futhi kwi-AI. Bekukhona nosisi oyi-AI la onikele kakhulu enikelela ama-orphan. Sibonge kuye. Nangu sisi Ashanti ethi right lokunikela. Hey lo sisi lenu right ke mfethu. Ngathi ngiyahamba mfethu. Ngibonge sisikhulu kama-Rose account 2. Thank you so much. Now unikelela ama-orphan. Sibonge kakhulu. Sibonge. Usisi kulokhuzana uNkulu ona 23 kodwa kwi-profile pic ongathi uthe ukuthi sibonge kakhulu. Kulona osenda i-perfume njengamanje onegama lakhe ngingikwazi ukulibiza because angifundile. Euphoric the plug. You understand? Sibonge. Efika nje usevela uthela nje igift enkulu. Abantu abaserious ngokunikelela ama-orphan because sinikelela ama-orphan futhi sinikelela ne-cancer yamashalofu. Sishilo sathi kune-cancer yamashalofu edla lubi njengoba kuDisemba. Siyayinikelela nayo usisikhulu lo mdala. Siyabonga kakhulu. Ezone 6 cha bengengilunga ezone 6 sikhulumile indaba yezone 6 ukuthi izone 6 nje siyayikhipha indaba yezone 6 angeke ilunge. Usisi Nkulu lo mdala ubhizi manje ngama-Rose ufuna ukuhlula usisi uSnego kuyena number 1 kule live. Beno euphoric userious ngempela. Udla imali lezi ezindala lezo bandlululo abalezi imali lezi ANC udla zona. Kodwa siyabonga ukuthi ulapha njengamanje ufuna ukunikelela ama-orphan. Benosisi Nkulu ibona njengamanje
esingasho ukuthi kulesi sihlandla ibona abalidayo, kodwa siyazi thina esikade sikhona la ukuthi i-leader yethu ubani, usisi uSnake, okuyena ongasekho la njengamanje. Mhlawumbe sizombona kusasa. Sibonge kakhulu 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 kini nonke enikwenze namhlanje. Angiboni ukuthi kuyophinde kuhlulwe omunye umuntu. Inkulu into eningenzele yona, like inkulu into eniyenzele wona ama-orphan. Sibonge bhuti ulokhuzana u-Euphoric. Uyingozi kakhulu, ufuna ukusenda ibhubesi. Sengihlalele lona. Kahle kahle kumele ngabe sengihambile. Sengilinde nangubhuti u-Euphoric olokhu esenda ama-gift amakhulu. Serious ngempilo lo bhuti lona. Uyena ophethe inkundla njengamanje. Uqhudelana nosisi ubani? Usisi uNkulu. Njengoba sekhuluma ngamasavana. Lana sikhuluma ngendaba yama-orphan la. Sikhuluma ngendaba yama-orphan ukuthi njengoba kuKhisimusi sifuna ukuthenga isihlahla lesi sika Christmas lesi sase-Checkers lesi siba mhlophe. eShoprite badayisa lesihlahla lesi sabantu abamnyama lesi esigreen. Masuthi eCheckers siba mhlophe sabo. So sifuna ukuthi sibathengele ini? Yes. Usisi Lerato lo wamaRosa ufolo waseSoweto lothe wafuna back. Sizomhlelela naye. Ngeke lesizomhlelela ngayo. Uthe ufuna amaRosa akhe back ngenkani lo sisi waseSoweto. So bonke simhlelela kanjani. So ke njengamanje njengoba sesihamba nje ubhuti Euphoric usesenda manje izinto engazi ngayibona ke manje usesenda neChappies. Ubhuti Euphoric usesenda neChappies. Angeke nimhlule, angeke nize nimhlule. Wawayibona phi iChappies kwi live? Niqala kule live le yami namhlanje ngobhuti Euphoric. Uprepare ukusenda ibhubesi njengamanje. Ulodile lisendleleni liyeza ubhuti Euphoric. Yonke lento ayenzayo uyenzela ama-orphan njalo kuyikona ama-orphan esizohamba siye kuwona njengoba zoqala nje uDecember for the festive sizobe siqala sisiza ama-orphan. Sibonge sisimune le donuts. Senzama manje ukuhlula lo bhuti ekuthiwa Euphoric. Sibonge bhuti Euphoric. Mubu bhuti Euphoric. Ubhuti Euphoric kumele simfollowishe back because userious. Simfollowisha back. You understand? Sesimlungiselele into zakhe. Ilungile manje into zakhe because usenda igift engaze ngibone. Chappies iqala nqa kuma live. Angikaze ngayibona iChappies mina. It's the first time for everything. First time. Hayi nangu ke nosisilokozana mune naye. Yebo sisi onke unjani. Sinikelela ama-orphan bafethu kulabo bangena manje. Iserious indaba yama-orphan. Iserious kodwa sizozama ukuthi bhuti lokhu umvela ulale early or ngisola ukuthi likhona lengane lebelokhu ibhizi imtheka la. Imthathile bahamba bala bakhona. You understand? Iyo into lengayifuna ukuthi sithi serious senze izinto eziserious for ama-orphan. Kube khona osisi abathize abazobuka labo bhuti laba and then beba DM. Yabo sebe DM lo bhuti nje lokuthiwa la ku-Euphoric lo kade enikela ngezinto esingakaze siyibone. Nangu ubhuti Euphoric usesenda iCrown manje. Naka nayibona into efana naleyo. Wenza izinto engaze ibonakale la South Africa. Yonke into ayenza iqala ngaye. Angikaze nabona umuntu edla iChappies. Qala ngami lokho ku live wami. Yebo Biyela. Okabiyela. UMabiyela. Usisibiyela. Lezi ngilive bafethu ilive yami ninokuyigeja because iba sebusuku so sikhuluma ngezinto eziserious, i-cancer, i-divorce nama-orphan. Ibuko zika sisinkulu. Usisinkulu awuthi ngimfollowishe back because uveza intshisekelo. Usisinkulu lonomdala singimfollowishile back. Sibonge kakhulu ke kubo bonke labantu laba abakwazi ukuthi benikele, sakwazi ukuthi sifike la esikhona njengamanje. Inhle kakhulu into eniyenzela mina. Lo sisi ulokhuzana lo waseZone 3
siyambona nayo siswa sezone 3 uthi useyolala amuza ubhuti weChappies anikaze nayibona niqala ngo-euphoric today futhi niyagcina uyena unumber 1 top goal scorer njengamanje. Usiswa seSoweto sibonge kakhulu siswa lo munye usehambile sibonge kakhulu guys, you've been nothing short of amazing. Nkulu into eniyenze namhlanje niyenzela mina ngiyimina nje ngingedwa. Thank you so much. Nakusisiku njengoba senda iperfume nekhekhe, you understand? Usisiku serious ufuna ukusenda nebhubesi nje umbona nje, you understand? So indaba nje ilele lapho futhi ihleli nje kanjalo imi kanjalo ukuthi indaba ama-offense kwazela ukuthi siyidingide sakhetha ney'ndaba, you understand? Sakhetha ney'ndawo esizokwazi siyivakashele. Bafethu angeke nilunge ku-euphoric, ngeke nje nilunge, angeke. He's number 1 njengamanje. Uhlula ngisho lo sisi lo we-AI, uqhudelana nosisiku, baqhudelana babambene neck and neck ngama-chalk slammer, yazi chalk slammer. Usamukeliso utheni wethu, sibonge kakhulu kodwa i-content angisayenzi ngiyekile nje like indaba ama-video siphumile emavidweni because sideleleke kakhulu. Ngonixoxela ngelinye ilanga, ishube kakhulu. Sibonge kubo bonke abantu abakwaziyo ukuthi benikelele bama-offense njalo kodwa akubalulekile lokho. Silala sikhona. Yebo bafethu. Sibhizi ngama-offense lapha. Usisiku beno-euphoric babhizi abanikelela ama-offense, akekho futhi omunye umuntu engicabanga uzobadlula njengamanje. You understand? Seningangisurprise phela because eSouth Africa siphilela ukuthi sithi hawu kanti lento iyenzeka, hawu kanti lento ikhona. You understand? Siphila ngehawu nje la eSouth Africa. Singabantu nje abahawuzayo, siyisizwe esihawuza njalo. Silokhu sithe hawu kanti lento ikhona, hawu kanti lento iyenzeka. Do you understand that? So indaba nje ileli lapho. Sibonge kakhulu kusisi uNkulu. Sabonga futhi nakusisi uLokhuzana, usisi Munu nama-Rose Account 2, osisi baseSoweto. Sibonge kusisi u-AI, sibonge ku-euphoric ovele wavala umcimbi ngezinto engakaze ngiyibone, ovele waninikela nge-bubble gum, iChappies. Ngiqala ngami nokubona iLokhuzana iChappies. Yanda sengize ngashelwa nayizwe. So phinde sibuye futhi nangelinye ilanga. Nobhuti baka-Transnet abasekho kodwa obhuti baka-Transnet bebenikela kahle kabi lapha, benikelela ama-offense. Kwakhona osisi thizeni abakhohlakele bathatha labo bhuti labo baka-Transnet bahamba nabo. You understand? Obhuti bebenikelela ama-offense, kwangena umuntu wenza akwenzayo ecabangela yena yedwa. Mfethu siyekile futhi siphumile kuyona. Asisaphosta ama-video because sideleleke kakhulu. Usamukeliso uthi ufuna i-account number. No, akasekho isidingo se-account number. Umuntu avele asende ibhubesi nje kucace ukuthi la kwenzakalani. Yebo usisi Nkulu number 1 njengamanje, uyena oniholayo. Futhi ucikwa ukuthi ngithe la kune-Rose eyodwa wavele wabuya wazonibhitha nonke. Siholwa uye njengamanje, uyena nje osiholayo. Mayethi angisumi ngishaya ama-back 4 or 5 koba njalo. You understand? Ilele lapho indaba. Sibonge kakhulu kubo bonke abantu abakwaziyo ukuthi
nikelele ama-orphan good night kini nonke. Ngiyazi khona osisi abaningi lapha abangenamadoda abangeke bewuthole u-good night. So-ke from mina ku-7 ngumholi wabantu abasha ufuna ukuthi good night kini nonke nje, like nginifake nje as umngane nje, like nje one thing. And then ey'nsizweni ayibolo akakushiwo ukuthi good night ey'nsizweni, mojane ey'nsizweni nje mojane. Ku-Feasters lo ngena njengamanje obuzayo ukuthi kwenzakalani, hhayi siyahamba njengamanje sesiqedile besikade sinikelela ama-orphan. Indaba yakhona isiphelile kodwa manje sibonge kakhulu kusisi uNkulu ogcine umcimbi ewusonga nje wonke kubo wakhe. Usisi uNkulu nosisi uSnake usisi Bako nje lo munye usisi YouTube nalo sisi we-AI okuyena osehambile. Siphinde-ke sibonane-ke ngendlela esisobonana ngazo, kodwa ngalokho ukuphosta amavidiyo nani nani angeke sisabonana lapho, angeke ngisavela lapho. Sobonana nje sesibonana nje yabo emgwaqeni sibingelelana lapho nalapho. Sibonge kakhulu kulabo abakwazile ukuthi benikelele ama-orphan. Sengishelwe nayizwi ukubonga kade nje ngiloko ngithe nje thank you, you understand? Yeah, so indaba nje yakhona ilele lapho endihleli lapho. Sibonge kakhulu sesihamba. Ubhuti wamashepisi nami ungimangazile naye, kodwa futhi uwumuntu odlala indima enkulu kakhulu. Ngizobe sengimxoxela ngama-review ukuthi kwenzakale kanjani. Ungoza laphana uMvelasi Mthembu usevele wafika naye wazoshiya laphana for amalokhozana. Khona usevele wafaka iNewcastle-ke la, wavela imosha yonke le live. Owani noNewcastle azovela ngithena amandla. Sure bafethu, bhabhayini sibonge Ngoza fethu, sibonge kakhulu fethu lokhu kunikelela ama-orphan. Siyabonga. Nangu umuntu ongikhiphayo lo weNewcastle. Bhabhayini.